Nawe ngeBhayibheli ngeke ngivuke ngakukhulumisa, ngeke ngivuke noma ungakhuluma kabi, ngoba sikhuluma ngeBhayibheli, angeke ngilwe nawe because ukushumayela kona ukulwa. Mpostoli, uthinta indaba kaShembe. Ngiyeza, uthinta indaba ka uShembe. And ngiyathemba isizwe sethu, especially ku KZN, bayamthobela kakhulu uShembe. Yes, yabona mfowethu, uma sikhuluma ngaleyo nkolo, iyadominate ngapha ngakithi. Kodwa akuyona inkolo yobuKristu. Hayibo. Ayikho ndawo eBhayibhelini. Kodwa ngithi bafunda iBhayibheli, mfundisi. Alikho lithi Shembe iBhayibheli, neli one verse eBhayibheli bangaveta ukuthi Shembe, alikho. Number 2, ake sithi bavama ukubheda incwadi ka Deuteronomy chapter 18 verse 18, la uNkulunkulu wakhuluma khona noMose, athi ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu, bese bethi uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. That's nothing like that. uNkulunkulu akanabantu abamnyama nabamhlophe. Abantu uNkulunkulu abantu bonke, ukuthi umhlophe ngebala noma mnyama noma unjani, akukho eBhayibhelini abantsundu. Into yakwaShembe leyo yabantu abantsundu nabanjani njani. iBhayibheli alibhala ngomuntu ontsundu, alibhala ngomuntu owhite, ngoba iBhayibheli umuntu uNkulunkulu wadala umuntu oyedwa. So siyazi sonke ukuthi kuze kube khona abantu abamhlophe bavela kanjani. Abavelanga ngesizwe esithile, baqhamuke nje ngendawo babe kuyona eyayinesimo esithile se climate, ukushisa, then base beshintsha babamhlophe. Not that behlukile kunathi, noma bona bezibona behlukile kunami ngebala. Kodwa Kuhluke ibala, siyafana. Umuntu uNkulunkulu, uAdam, umuntu oyi1. So ke bona uma befuna ukubhayiza baqala bakhulume ke manje, balanda imilando kwa umlando ongekho eBhayibhelini, ukuthi ubani umuntu omnyama waqhamuka enzalweni kaShemu, eShemu kwabanjani, kwabanjani njani. Bakhuluma bazama ukukhanda lento yabo esizweni sakithi. Anke abantu abamnyama limele vele, balinyazwa abantu abamhlophe. So uma uzoqhamuka vele ucheka abantu abamhlophe, vele abantu abakithi bogijima beze kuwe because they are wounded, abantu for abantu abamhlophe. Even ngilapha nje nami, ngaba angikho la, abantu abamhlophe, hayi ngoba baqhamuka nokuhlakanipha, bamba abantu, but uNkulunkulu abantu futhi akabenzi uNkulunkulu ahluke. Ngiqonda ukuthi lenkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga, inkolo engekho. Baphatha iBhayibheli lona leli, kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe. Uyabona nje, bathi Shembe is the way. Incwadi kaJohn 6 leyo, uJohn 14 verse 6, la khona uJesu athi yimini indlela neqiniso nokuphila, Akekho akekho yakubaba. Yakubaba ngaphandle kwami. Bona sobethi Shembe is the way, of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo, angilwe nabo, but we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho. One, bathi uShembe uNkulunkulu. Incwadi kaExodus 20, la uNkulunkulu aqala khona ukuyibonakalisa kuIsrael, uthi nginguJehova uNkulunkulu wakhipha ezweni laseGibhithe Israel. Uthi kungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bona bathi uShembe uNkulunkulu. Eish. You see, kusho ukuthi noma ngaliphathi iBhayibheli, they don't care about ukuthi lithini. uJesu kuqala bebekhuluma kabi ngoJesu, today bakhuluma kahle ngoJesu. Laba bakhona namhlanje bahamba bayilungisa, bafuna ukudla umhlaba ngoba bona impela baningi. Hayi, kodwa baningi. iBhayibheli encwadini kaMatthew chapter 7 evesini ko21 lithi akusibo bonke abathi inkosi abazongena embusweni wezulu. Bese ethi iBhayibheli kuphela yilo owenza intando kaBaba osezulwini. Usho ukuthi, ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi Shembe Shembe olhanyana what lezi inkolo lezi, bo Modise, bo Chibini, yini lokho kunye, bo St John's, inkolo zabantu. Ngamanye amazwi indawo zokwelapha abantu, ngoba uma uya khona, noma lengakithi kunenyanga, kwakukhona uMantamplani washona, wawuthi uma uya khona usinde. Akusho ukuthi uma uya kwaShembe usinde, sewuShembe sekuNkulunkulu. Akusho uma uya kwaLhanyana bakulaphe ngekofu uphile, uHlanyana sekuNkulunkulu. Eish. iBhayibheli incwadi ka chapter 2, incwadi kaPhilip, Philip 2 evesini ko 9, kukhona lapha uJesu wazithobisa uma efika emhlabeni la, wazithoba walalela kwaze kwasekufeni, nasekufeni kwesiphambano. Bese ethi verse 9, ngalokho kuNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama elikhulu kunamagama onke, kuze kuthi ngegama likaJesu, ngithande lo verse, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke Akhothame. aguqa. Bathi ka qala kwaba ingelosi uqobo lwazo oguqa kuJesu. Na ngiyabona bezolukhanyana bezoShembe one day ngelanga lokugcina bafike bethula amakapisi wabeke phansi, bathi, "Jesu, wena uwe inkosi yeqiniso." Angazi kwenzakalani ngabalandeli, abantu abalahla uJesu, bambiza ngamagama, bamthuka. Yabona, bangikhuluma so kuvele kulimala abantu, kodwa bona bayakhuluma kabi ngoJesu, asibathuki. Bona bazosibiza, yabona, njengoba ngayeza le podcast, bazo inhlamba le yesintu embi elihlaza bekubiza ngayo umdala. Inhlonipho ibalahlekele. La sikhuluma to rescue, ukususa umuntu ukuthi umuntu akabhaswa ukuthi ulandela ini, ngoba uJesu uthe ensukwini zokugcina kovela oKristu abaningi, kuthiwa ke Matthew bamanga. 24. Matthew 24. Kovela oKristu bamanga abaningi bazovele bethi, "Mina nginguKristu." Leli gama elithi Kristu is the anointed one, kusho ukuthi kovela abagcotshwa abaningi. Njengokuba bona begcwele nje, choose mayikhethele. Uma ungafuni ukufunda iBhayibheli, uzolandela into yomuntu, ube phansi komuntu. Effect yokusinda komuntu, baba, ngiyayivuma. Angifuni ukurefera into eziningi, kodwa ukuthi umuntu emaye kwaShembe uyasinda, uyaphola, nokufana uma ngoye enyangeni uyaphola, ubuye upholile, kodwa kusho ukuthi lowo muntu loyo UsenguNkulunkulu. Futhi akusho lowo muntu loyo usebenzela uNkulunkulu, uyayisebenzela nje, uyelapha. Njengoba sivuma ukuthi inyanga ikhona, ziyelapha, makuvunywa uShembe akavunywa njengenye yenyanga ezikhona emhlabeni ezelaphayo abantu baphile. Uyabona laphana nje abantu, amadoda amaningi, ubona wakwebona phi inkolo namadoda amaningi njengenkolo yakwaLekanyana nenkolo yakwaShembe? Ayikho. Amadoda amaningi, amadoda athanda ukudlala. Angithi okay, mkhulu, wayithinte amadoda. Angithi bathi, mpostoli, uma bechaza ngendaba kaShembe, kuthiwa bona bakhonza uNkulunkulu lo esimkhonzayo thina sonke, but into abasuke babalekela ukuthi bakhonza ngesintu bona, kodwa bekhonza uNkulunkulu. Angithi ukhona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye. They must allow, they must bakuvumele lokho ukuthi uNkulunkulu akathumanga uShembe. Yabona, njengami ngila ngibizwa uNkulunkulu, wangithuma kusho ivangeli, but under the name of Jesus, okay. Yabona, naye uShembe angazithathwa ngathi uvele ezulwini, uthunywe uNkulunkulu uzoma noJesu draw. Akekho umprofeti omunye simlindile kulo lonke iBhayibheli kusukela abaprofeti emuva baprofeta ngoJesu. Mawufunda koGenesis, uGenesis kuthiwa inzalo yomfazi ubani? uKristu. Akekho umuntu ozalwa umfazi la emhlabeni, bonke abantu bazalwa amadoda. That is why ungowakwamabunda nawe ubizwa ngesibongo sikamama wakho. Umama wakho akazali umuntu ozalayo, ubaba wakho. Nami ngibizwa ngesibongo sakwambatha, umama wakwamlondo. Angibizwa ngomlondo, umama akazala, akanayo inzalo umama, inzalo isendodeni. So ke ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi sonke, uma uShembe kuyinkolo eqiniso, uShembe akavume ukuthi uJesu uyinkosi, uthunywa uThixo, ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxwa amakhehla nje anjengami anentshebe enkulu, amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe kwathi kuwukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela, ungazozele bekuxoxela. Bayaya ke abantu boyinikela khona kwaShembe. Bayinikela ubuthaphuthaphu. Amadoda agcwele. Amadoda agcwele, bayothatha abafazi. Angithi laphana uthola umfazi, uvele uhlale bahlale ebhentshini. Hayi bo. Uyikhombele ugana, ungagana kayi-20 abafazi, abanankinga. Kodwa inkolo yobuKristu ayivumi umuntu agana abafazi abaningi. Inkolo yobuKristu Isithemba sivumelekanga kuKristu. Asikho, akukho la sibona khona. Sa angithi baba, ke sibuke lento, abantu abahlukanisa iBhayibheli. Esikhathini sakwa-Israyeli kwakuyinkolo yokuya eKhenani engamfuni umuntu eholi ngendlela manje inkolo iyezulwini, so ba sohlala ezulwini noKristu nezingelosi kaThixo. Ingakho umuntu must be holy namhlanje. So ku Old Testament babethatha abafazi babaningi ngendlela abafuna funa ngayo, kwangekho nkinga. Kodwa ku New Testament umuntu ufuna azathi uphila yiphi impilo. So ngifuna ukusho ukuthi angigxeki nje uShembe, ngisho konke lokho kolukhanyana, obani bani obani bani, lezinkolo zabo lezinje zabometsi, what, izinkolo zabantu, uyabona. Silungile zokuphilisa abantu, kodwa abantu abazi ukuthi ezulwini. Kufuneka abantu abakholwa kuJesu. Uma kusekukhulunywa nje ngezulu, akanandawo uShembe ezulwini. Mpostoli, kusho ukuthi abantu bakaShembe baye ezulwini? Baya kuliphi? Ngoba phela Ngoba bayalifunda iBhayibheli. Ngihlale ngibuza ukuthi bayabuphila ubungcwele, ababuphila ubungcwele bona. Bakuphila phi ubungcwele? Wako wezwe bekhuluma ngako wena. Bekhuluma ngako wena. Eish. Ngeke bakhulume ngabo ngoba inkolo yasemhlabeni angali ngiyavuma ngithi inkolo. Angithi la emhlabeni eSouth Africa kuvunyelwa umuntu noma yiphi inkolo ivumelekile. Kodwa evele ezulwini inkolo iyi-1 eza ngegama likaJesu. Uma inkolo ikhona ingaveli under the name uJesu abemkhulu, leyo nkolo akuyona. Ngoba nabo bakaShembe bafunda iBhayibheli. Alikho iBhayibheli elibhalwe Shembe or Likhanyana or bani bani, ayikho. Kuyacaca ukuthi ke mabethi bayakholwa, bakuthatha eBhayibhelini, ukholwa kukho ngesiZulu. Bakuthatha eBhayibhelini ukuthi umuntu uyabelieve, kumuntu aphenduke abhabhadiswe. iBhayibheli elisho lokho. So mpostoli, ngoba uthi nabo bakucocela ngendaba kaShembe, ke bakuchazela maybe ukuthi why befaka amacici lawa abawafaka ezindlebeni? Bavunula njengabantu abamnyama. Okay. Angithi inkolo kakhulu le kaShembe izim le ithanda isintu, isiZulu, not isintu. Okay. isiZulu, bavunula ngesiZulu. Most of them bagqoka isiZulu, isiZulu esosibonayo. Oh, leso kufaka amacici akusindaba yenkolo. Cha, kwaZulu nje uma indoda kuthiwa ivunulile isike indlebe zibe inkulu, bafake babefika indlebe. Ubaba nje wangishumayeza mina, wayenendlebe isikiwe efaka elokhuza la into angazi yini ayifakwa la enkulu ebhaliwe yaqoshwa kahle. Bakwakuyinto ababeyenza lokhu yawo. Wayiyeka lo baba ngoba angikhombisa ukuthi nazi izinto angangiyifaka ngakasindiswa. Ngasindiswa ngayilahla phansi. Ulahlelani phansi ngoba azimelani nenkolo? Cha, waye angithi kukhona lento yokufika kwevangeli. Uma kufika ivangeli leli ebuKristu kakhulu, malifika lafika lashaya zonke izinto. Basinika lona ivangeli, abasinika lona, basinika nama tradition wabo. Sabona lokho kwesiZulu ibheshi li wrong. Uyabona? So mawufaka ibheshi nje kuqala kwakuthiwa umhedeni. Mawufaka amahiya kuthiwa nje uyiswati nje lo mzulu, kanti abantu abafika nevangeli kithi bafika nalo basinika nento zabo. Ivangeli ali right kodwa ba add izinto phekwalo. Oh, okay. So kusho ukuthi le ayimayelani nenkolo nje. Cha, ukuvunula ukugqoka akwenzi into kuKristu. Aka uNkulunkulu ngeke ajaje umuntu ukuthi ugqoka ibheshu noma akagqokanga ibheshu. Ibheshu isintu sakwaZulu. Awu mama bagcoka amabhulukwe bona. Hayi ke angithi lokho kuba ilento engishoyo ukuthi bawachitha amabheshu kodwa bagqoka amabhulukwe. Obani abenza lokho? Labantu abafike nevangeli leli lobuKristu, bafike nalo balimbathisa isilungu. That is why uma ugqoke ibhrukwe, umfazi egqoke ibhrukwe enkonzweni, it's not a sin kubo. Kodwa wagqoka ibheshu enkonzweni, bayokhuluma ngawe ngisho kuma platform onke ukuthi lela bandla lela bagqoka amabheshu, bagqoka bavunula isiZulu. Kodwa abana nabo uma phambi kwe microphone abantu besifazane bebgqoka ama stomach out ngoba isilungu. It's not a shame kwesilungu. Kodwa ngesintu uveza umzimba kuyishame. Sure. Akukho right. Sathuswa kanjalo. But ke thank God ukuthi singakashoni. uNkulunkulu uyisusile inkungu, asashayani ngokugqoka. Okay. Ukuthi umuntu ugqokeni. Umuntu wesifazana ngaligcoka ibhlue kakhululeke. Not that angithi inkinga la efike khona. Okay. Ukuthi uma uthi umuntu wesifazana ugqoka ibhlue ngesintu sabantu abamnyama. Kuyihlazo umuntu wesifazane bayigqoke wayibamba wasimbi, kuyihlazo ngesintu nje. Hayi ngokukholwa. That is why abagqoka bamabhruku abangeni nayo emakhaya ubaba. Makuthiwa nje kwambatha lekhaya, ngeke angene agqoke ibhruku. Uyazi naye ukuthi ngesintu uma ungena ekhaya lendoda ufuna ugqoke kahle ubophe ikhanda. Bakwazi lokho. Uma wenza njalo ke bavame ngoba la isilungu sithatha ikhanda benza ngathi ukukholwa isilungu. Ngesilungu ku right ugqoka ibhruku, ku wrong ugqoka ibheshu. Sengiqonda ukuthi akukho wrong. Angithi ake ngithi abelungu bengikhonza nabanye abelungu vele bakhona ke ebandleni abelungu baningi. Oh, khonza nabo ebandleni baningi abelungu. So ke uma ufika kubo ake ngithi mhlambe ngiye Europe. Ngiya kwelinye lamabandla abantu abamhlophe, kubo ngesingabo ibhulukwe is not, akukho nto wrong ukugqoka. But into ke efuneka sibheke ukuthi izwi. Not izwi in fact, ngoba izwi alisho lutho ngokugqoka. Kodwa ukuthi singenzi into eyihlazo, sibhaxise ngokukholwa.